Abafowethu ngiyabingelela nodadewethu nabo bonke abathameli balolo balesigcawu sakho ngiyabingelela. Mfowethu usembonini sikhuluma nawe njengosomabhizinisi osembonini la. Right. Nali izwi eliphumayo eSouth Africa. Izwe lethu lixakwe abantu bokufika abangenamaphepha mvume noma abangenawo amagunya okuba kulelizwe. Ithi i-Action SA eyingxenye kahulumeni yona eyakuphakamisa ukuthi yenza iy'ncomo zokuthi kunezinto laphaya kumthethosisekelo wezwe ekufanele zishintshwe. Kusho ukuthi umbuzo uthi ngoba esikubonayo manje abantu sebesukumile sebekhathele ukuhlala phansi. Imboni yamatekisi eye ilide kokunye noma ungakhulumeli yona ithula ithini isimo sinje ezweni. Asiniboni nowosomabhizinisi kukhona enikwenzayo kulesimo. Nithini nina bosomabhizinisi? Nanka amanzi engena endlini. Abantu bangaze babambane ngezihluthu baze balwe. Kanti nina nabaholi abasembonini nithule. Wena mfo kaMbombo. Hayi wembomvu ngicela nje ukukhuluma nami njengomuntu ongekho ndawo. Angikhulumi njengomuntu osembonini, angikhulumi njengomuntu osebhizinisini ngoba uma ngizothi ngikhuluma njengomuntu osebhizinisini kusho ukuthi ukukhuluma kule platform mangazwelanga sekuyofuna hujwe lo somabhizinisi oyimina kuthiwa hayi wakwahlasela umbuso kanti funa sikhulume okuyiqiniso. Cha Mbomvu mina mfowethu engingakusho abantu bokufika la eSouth Africa bayizinhlobo eziningi ezihlukahlukene akubona abantu ababodwa futhi akukhona ukuthi abantu bokufika eSouth Africa funa bahambe bonke abantu bokufika bayazazi abantu abafika beze ngento eqondile eSouth Africa abenze okuqondile bakhona futhi abafike ngendlela ngobusuku abenze okungekhona ababulala ke eSouth Africa yonkana Nathi siyahweba kwezinye indawo ngaphandle bakhona abantu basemakethe abasebenzayo ngaphandle siyakusaphotha lokho kodwa nabo ma ukuthi bahweba ngaphandle ngobugebengu kofuna lapha abahweba khona ngobugebengu baxoshwe babuyiswe bazobenza la ngakithi ubugebengu kuze ma ukuthi bayabulala babulala abantu basemakubo hayi babulala abantu bokuhamba abangabazi mhlampe mbomvu angibone ngathi masizothi imithetho sisekelo iyoshintshwa iphalamende siyobe sikhuluma iphupho siyobe sikhuluma amanga ngoba sekucacile ukuthi eSouth Africa umthetho wabekwa khona umthetho ebekwe eSouth Africa ithi imithetho eyabekwayo ayishintsheki kodwa ikhona eamendwayo umbuzo ke mina ngeke ngibe nawo ngeke ngithi hawu imithetho wathiwa ayisashintsheki obani kufuna bashintshe imithetho obani abayibekayo imithetho kungani kuthiwe kuyaphasa ukushintshwa komthetho kodwa kuphasa ukuthi kube khona imithetho eshintshwa uma kubona ukuthi icindezela abantu mhlawumbe ngibona ukuthi kuyosiza ngoba phela akekho uNkulunkulu oyokwehla ezulwini athi uzotakula iSouth Africa iyotakulwa yithina futhi iSouth Africa ngeke izitakulwe osopolitiki sesabafundisa kakhulu ukuthi siyabalalela bekhuluma into esikhohlisayo masizothi ke sizothembela kibona hayi mina ngibona ngathi osopolitiki bona abantu ekufunakale basifice singaphandle sihamba silungisa izwe lethu lase South Africa ngoba uhulumeni okhona noma uhulumeni owakwakhona umuntu okubonakala ukuthi ukhuluma into ezosiza abantu bamfaka imali emlonyeni aphaphatheke umuntu acabange zonke izinto ezinhle angenazo noma abulawe manje kodwa masingakwenza sonke kanye kanye njengoba kukhona lento ofuna mina njengami nje mbomvu ngiyibuka ngumuntu ongeyilutho kakhulu ukuthi ungaze kuthiwe kukhuluma abantu besifazane abancane kangaka bekhuluma into ebaluleke kangaka kodwa thina singabantu besilisa sithule kuphela silinde ukuthi nje makusondela ama-election sizongena kwezethu sihambe siyolalela ama-manifesto sihambe siyovota sivotele khona ukuthi sikhohliswe. Ngoba phela into esiyivotelayo ukuthi sikhohliswe, hayi ukuthi sivotela ukuthi sisizakale, sivotela ukuthi sikhohliswe nokuthi kuphusheke abantu abathile kube yibona abakhulayo nabathuthukayo abaya phambili. Laba bantu abaphansi abasoze bakhula ngoba thina sinama-favorite ethu, abantu esibona ukuthi bafanelwe ukuthi babuse noma bafanelwe izinto ezinhle. Kumanje uma unga-check-a kuwona onke amadolobha akhona, onke amabhilidi, ngeke ulifice ibhilidi lirana umuntu omnyama, noma ngeke ulifice ibhilidi ligcwele abantu abamnyama. Kodwa hamba uye emjondolo eseduzane nawo amadolobha, ufica abantu bakithi abamnyama begcwele khona, bayamuka, bayanetha, bayasha nemjondolo. Akekho okhuluma leyo nto. Kulokhu nje kuthiwa hayi, ufuna kujatshulela ukuthi hayi ke uminister othile noma uMEC othile uhambile wayalapho wayobakhaliswa, banikeza oblanket, kodwa abantu bokufika banqwahe emafletini. Njengoba la ko-Point nje, mina ngihlala eThekwini, kunama-res, ama-res ase-Point, angikhumbuli kukhona i-res yomuntu omnyama, kodwa awama-foreigner afike engaphethe lutho, kodwa la eSouth Africa afika awanawo nje ipassport, anayo ayirikhele yona la eSouth Africa, ngoba ubudedengu obenziwa eSouth Africa ukuthi ithi yona mayifuna ukuwina ukhetho ngendlela ayifuna ukuwina ngalo ukhetho, bese ifuna ukumanipulate isystem ngokuthi idedele information ka Home Affairs unikeze abantu bangaphandle. Sinaleyo nkinga nje vele, Mbomvu, kumanje. Mhlambe ama Home Affairs asebusuku avuliwe, kuprintwa yonke into, njengoba kukhona indawo esikuthiwena abahamba abangenawo ama-permit okuhlala la, bazobuyela sebafowethu babafice sebenawo ama-permit. Uzobusathini-ke? Ngoba uzoyibona uma uya-exista, ngoba i-system yase-South Africa kwanikelwa ngayo, bayazi-ke ababenikela ngayo ukuthi inhloso yabo kwakuyini. Ithini esingazi? Mhlambe mangathiwa ngempela kukhulunywa indaba yokuthi wonke umuntu ake ephumele eminyango, afike abone ukuthi yini eyenzakalayo, yini efunakala ukuthi ivikele abantu bakithi. Sekwehliswe ngisho iminyaka yabantu abaqashwa eSouth Africa, kuthiwa mawuna 30, above 35 ngeke uzuqashwa. Umbuze ngena ukuthiwani ngomuntu ono 15 years agraduate kodwa ungakaze aqashwe ndawo, useze weqa kulo 35, balwa ngaphi loyo muntu? Uyoze asebenze? Kunabantu abama-graduate asebe asekuze kwa-graduate iy'ngane zabo, bona belokhu ba-graduate, abezela iy'ngane sezize nazo zagraduate, kodwa akaze basebenze ndawo. Kodwa labo bantu banama-ID okuthi njengoba kuyiwa okhethweni ngonyaka ozayo, funa baphume nama-ID, bahambe beyovota, bovotela bona futhi abantu abazoqhubeka nokuthi basikhohlise. Manje inkinga yethu, sikhuluma silele phansi. Kungcono besikhuluma sime ngeenyawo, siyazazi ukuthi sifunani. Ngeke ngathi mina, Mbomvu, umbono nje wami ngathi hayi, mhlawumbe into esiyosiza iSouth Africa ukuthi abantu abasha ke bebe neqembu laba abazolivotela elizomela bona. Alikho iqembu elimela abantu abasha. Abantu abasha bayakhohliswa nje, ngoba ke sekwa wonke umuntu oyipolitician useyazi ukuthi abantu abasha into abayithandayo ubumnandi. Bafuhlelwa nje ngobumnandi abantu abasha, kushaya isikhathi sokuvota bavote, kuze kuqhubeke ukuthi bona ba-enjoy into emnandi abazoyibona, hhayi ukuthi into ezobaphilisa. Kwawona ama-grant la ekuthiwa banikezwa wona, mina ngifuni mina ungikhombise, ungiphe amasi, ngifuna ungikhombise inkomo oyisengayo ukuthi nami ngihambe ngiyoyisengela. Kungani kungavulwa amathuba emisebenzi, abantu basebenze, kunokuthiwa abantu banikezwa ama-grant o-350? Isiwaphi, kuyiwaphi nje ngayo yonke lento? Uqala phansi umuntu umuntu okade agraduate engasebenzi, uqala phansi unikezwa naye ile mali le we-NSFAS, ngoba phela kufana no-NSFAS le mali abayitholayo. Mina mhlambe ngibuka ukuthi abafowethu, ngoba bayabona ukuthi ikhona into ekufunakala ikhulunywe nesinqumo ekufunakala esithathwe ukuze kuvikeleke abantu abancane noma abantu esibazele, ngoba into eyinkinga ile ukuthi singathula ukuthula, kodwa okusalayo onakho uyofana nomuntu ongakaze benakho wena mhla wafa, ngoba iy'ngane zakho azazi ukuthi ifuna zibe yini, azazi ukuthi ifuna kwenzekini. Ngiyazi ukuthi njengoba kukhulunywa kanje kule platform, Baningi abantu abazobona ukuthi ilona thuba lokuthi bayiveze ngokweposition yabo kwipolitiki, kanti nabo benzela ukuthi sibaphushe nje banyukele itebhisini engenhla bese bekhohlwa futhi thina babone into engaphakathi. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi yini esephalamende noma iphalamende le province, eli-national. Ngiyafisa ukwazi ukuthi abantu abangena khona bafika babhenyisweni le benza bakhohlwe ukuthi babekhulumani nabantu. Sibonge ku Mboma. Sisuzandile. Ngizocela ukuthi before ngibuyela kubaba uMncwango ngibuyele kuwena ngoba ubuhlushwa i-network. Sisuzandile.